Emakhosini umhlambululi siza singamabutho. Please don't forget to like and subscribe. Super thanks ngicela ningithini thanks please, ngithandeni ngemali tu, ngimdala ngikhulile phela emakhosini. And also ningigcinisa amadolo nje nithi happy lahlele nje, faka imali uzobona ngizogcina amadolo. And nalaba be membership channel, and also mawufuna uku-advertise into zakho, feel free, you just comment sikuphi number. Ngizokhuluma ngesithunywa sentaba nesamanzi, which is it's you. Angithi bengilo ngisho ngithi please commentani and like, please like and commentani. Awagcwala ama-comment, awagcwale ama-like ile sithupha lesesithe. Please commentani and like ne, nisho ukuthi okay nifuna ukuthi ngikhulume ngani nayo le topic ngiphe u1 yabalaleli. Yes, ngizokhuluma ngesithunywa sentaba nesamanzi. It goes back to one of videos sengayikhuluma. Kwamoya sisebenzisa kakhulu 4 elements. 4 elements leyo: amanzi, intaba, izulu, umlilo. And ngakhuluma ukuthi we need all these 4 elements. While nina nibukela ini ama zodiac signs, star signs, ama horoscope, umlungu wanibhuqa wanshaya navumela umlungu ukuthi ame earth sign Sandberg. Okusho ukuthi wena uphila la emhlabeni kuphela. Ngale kwezulu awukwazi ukuphila, ngale kwamoya awukwazi ukuphila. Earth sign umuntu wala emhlabeni. Okay, fire sign. Okusho ukuthi wena ungasha noma kanjani. So now ngizokhuluma ngazo ukuthi siyazidinga zonke, ayikho ekufanele ibe namandla ukudlulisa enye. Uma unesithunywa sentaba kwamele sibe ne-energy yayo ekufinyelisayo ukuthi uzithola usemandleni. Fire sign emlilweni kwamele ukwazi ukucommunicate nomlilo. Kwamele umlilo mawuthi fire, not le fire leni ikhuluma le kubazalwane. Ngikhuluma ngefire vele ke abanikazi befire bakhona abempi. Hawu, kukhona abantu mabathi bayalwa ngokamoya. Ulwa uyi1, awukwazi ukulwa ngokamoya ungaxhumananga nabakini, ungaxhumananga nobizo lwakho. Uzolwa ukusho ukuthi you are danger to yourself kanjani. Ulayitha ikhandlela elibovu ulwe ungaxhumenanga nabantu abadala. Ulayitha ikhandlela elibovu ungalazi nokuthi lithini. Umlilo, you must be able to read umlilo. Kukhona abantu abangasebenzisa impepho all together. Angithi that is why ngithi ngenani isikolo sikamoya nizokwazi okunilungele ngokamoya. Ngeke ni give up niloku nichisana namabhayibheli. Maningachisa amabhayibheli nichisa amabhayi, nichisa nisazokwata because of we need them all. Yes, you need ipart la ukhuleka, you need la kwamele uphahle, you need la ukuthi uz attend zonke ziyahlangana kahle. Banamanga bathi umkhuleka uhlangana. Mina amandla ngathola emkhulekweni ukuze uyosivundlulela umsamo. So I understand ukuthi manihlukanisa nisho ukuthini. So isithunywa sentaba nesamanzi sikhuluma ngento eyi1 la. Kungani sikhuluma ngento eyi1? Ngoba entabeni lamandla lawa ungabuya entabeni ngibuye emanzini sibe amandla ethu afani. So ingakho ngilwisa i-energy eniza ngayo ezintweni zikamoya. Isikolo sikamoya sikufundisa ukukhuluma ukuthi zwakala mawukhuluma. Ukuyekela ukuzenza into engasile. Yewe ninjani ngikhona your energy iyafuneka kwamoya. Umuntu one-energy efana nami akathakatheki easy. Easy because of the energy engilethayo. Ngayenza lona bayibizani ngademonstrate ukuthi kuphilwa njani kamoya. You transform
ungazitshela ukuthi ukhuleka umkhuleko nje olight ukuthi nje yo ngiyabonga ngalento abangiphe yona noma hey ngikhulekisa nje ukuthi ngiyaphila ngiyabonga kanti beyikulidela ukuthi uyobona ukuthi kubi sekufika babi manje. So that fire element yo ekwazi ukukufundisa nesikolo sikamoya ukuthi when you transform uyobiza ingelosi zempi noma amathonga wempi iaggressiveness kuba lula ukuthi itransformeke kuwena. Moya oyingcwele ngibonge kakhulu ngakho konke ongenzela kona. Iqala indlebe, iqala isound, iqala ama distraction. Uze ukuthi kune energy embi ekhona manje. Afutsekani ya change at the same time. Afutsekani anizolawula ubuthakathi futhi sakuphumani la. Into esizifunayo. Ilwisa izitha zakho. Phumani anginithandi, anginifuna empilweni yami. Hey. Your energy is very important. Kuwo wonke lama element engikhuluma ngawo. Niyemanzini nibuya nifana. Neintabeni nibuya nifana. Ngasho ngathi uma ukwa spiritual journey you create your own a peace environment. Why ngisho njalo? We know kwamele ufike kule stage ukuthi know your place. You can only control what is controllable, but what you can control, leave it. You need chairs. Ang focus esitheni mina. Ang focus ingakho izitha zami ziziwela ngazange ngizishaye. Because of I focus kunto ezipositive. But impi mangibhekela emehlweni ngiyilwisa strong. Maso uzongisukela uza la ku space sami la ngilala khona then ngizokulwisa strong futhi. Ayinto okudlala because angihambi ngedwa. Remember I report ngixhumene nabempi I report ukuthi nazi lo shukela so ngijwayela kabi nayile idiot sengijwayela kabi into ngabe iyahamba iyojima izoloku ibhekane nami. Le energy it works kuma energies la sikhuluma ngawo. So ungabi papu be papu nathi man. Thusi sithi isitha sakho esiloku sungumngani wakho. Azi ukuthi mawukhuluma nawe angisho ukuthi khulumani nabantu kabi kodwa your energy iyakwazi ukudida umthakathi. Umthakathi makazokufonela hello. Yebo ninjani ngikhona did umthakathi ba alive nabelungu banicoshela lonto leyo nayi boyfriend yakho nasemshadweni uyadina ngale energy yakho efucked up man. Ufuna ukukhuluma nabantu or uzivalele nje kamereni ungasakhulumi nabantu kodwa your energy means a lot kwamoya. Iyadingakala energy ehamba nge-vibration. The way you walk is iyatshela. Yazi nokuthi mangihamba ngizizwa ukuthi I'm a lion, I'm a tiger. You understand? So nina impilo zenu nizikhejile. Now bengizokhuluma noSiphili topic ukuthi isithunywa samanzi, isithunywa sentaba, isithunywa somdawu, isithunywa sesani swabalozi. Your energy works more makube uxhumene nawo. Unezunza spirit ukhuluma slow so ukhuluma so ngempela ukhuluma ngento ngama warriors phela la. Ya mina idlozi lami liza ngesign ye lion animal kanjani because of wena ufana negundwa nje lokulingazazi lokusnifa nje. Emba Khosini, please don't forget to like and subscribe.